Yaba mfowethu, mina ngimfuna umfana ahambe eyishaya ifuba ejeni usephumelele empilweni. Uphumelele ukwenzani? Usaphila? Umuntu ophumelele ungasekho umhlaba. Wena usaphila ukwazi ukuphumelela. Uma uso-right phela ngempilo, if sibone ukuthi uzophumelela. Yeke usitshele ingane wami. Siyayazi le mpilo siphila yona nathi. Understand? So, muzuziphaphela usho usuphumelela. Uphumelela ini? Wezobani umuntu uyaphumelela. Phumelela uma kwenze njani? Hamba uye ngabangani bakho ukuthi mina sengiphumelele. Ukwenzani? Uqhudlana nobani? Uzuphumelele nje uqhudlana nobani? Lwabishi. Uphumelela ukwenzani? Kuphi? Unobani? Kuzokuthi uyaphumelela nje. Unobani?